Ubuyela khona ekhaya. Ngiyabonga kakhulu ukufikela lapha eSwatini, eSwaziland. Sangena ePophomeni kwaba khona abantu esibafaka emanzini bajabula abantu zakhanya into zabo sihlandula ili isithunywa. Kunabantu abathi bona kuningi bashisa impepho bashisa amakhandlela bathandaza akulungi lutho. Ngithi ngibukele khona ekhaya alilahle ithemba. Njengamanje thwele SMS yakho. Ngiyacela ebantwini abadala ukuba abangasekho emhlabeni ukuba yonke into ikhanye kuvuleke umsebenzi kuvuleke inhlanhla nala ekhaya esigodlweni sami yonke into ihambe kahle ekubakhulekelayo lekubasizako bese bayaphumelela ngicela kini bantu abadala abangasekho emhlabeni ngiyakhuleka thandaza ngithi eh, okufunwa yimi enhliziyweni yami niyakwazi nina futhi kuzokwenzeka lelo kufisako lihamba nami ebusuku nemini bantu abadala niyangikhanyisela ninginikeza amandla ubuke lokho ekhaya nje kabanje ngifuna ngimkhulekise ngimthandazisa aphumelele abe nehlahla thole umsebenzi into zakhe zikhanye anukelwe impepho njengoba namnukelwe impepho njengamanje kuvuleka izinto ngiyabukhulekela ubuke lokho ekhaya makukhanye into zakhe uyisagobo uthandaza umfundisi uyagula usejele ufaka i-CV abambizi amaphepha akhe bewakhohlwa isithunywa sakhe asiphakame isithunywa sakhe thola ingozi eyimoto ekhaya kube kufikwa njalo usho bona bona botikoloshe usuke ekhaya kulaleke ngithi ngiyaphahlela nje kamanje le nto emhluphako batholela ikhambi ukuthi uyilapha kanjani la ikhona khona ubukela ukhona ekhaya ngithi abadala khanyisani ngivula ihlahla yonke into ihambe kahle ngiyakhuleka ngithandaza ngithi ngiyethemba futhi ngiyakholelwa ukuthi abasiko akhona futhi akuhleza khona nombulo okhona ekhaya bengathembi akazi akakholelwa namhlanje azi ukuthi idlozi ikhona into esebenzayo Nkosibusise mbukelo khona ekhaya usabukela ama-video abo njengoba ubona kumnyama kanje kushunqa impepho inukela mina akukho okubuhlungu khona ayinginukeli futhi nakade ngizobekezela ngiyakwazi ukufulayo ngiyabazi abakithi mina kuhamba lethoka mina kuhamba nengilozi yasentabeni nengilozi zasemanzini zombili iy'ngilozi esithathu ingilozi yakithi ngithi ngibukele khona ekhaya zontathu le ngilozi mazihlangane nalapho khona ekhaya ngibukele khona ekhaya ngihlanganise le ngilozi zontathu ungayihlukanisi zizawunuka izinto yonke into ifike izohamba kahle ngendlela ofulayo ubukele khona ekhaya ukezwa ngabantu iza into izosiza wena Nkosi ibusise ukhula bekuye lawe usabukela amavidiyo akho kuyakhaya nje manje empilweni yakho zeluka into zakho lakhaya soza ngomsamo kholelwa kakhulu esintwini kaNkulunkulu nombala.